Okay, ubuntombi bami, ngithanda ukunitshela ukuthi lento akusiyona eyokudlala. Lento ingeyami ene ngizalwa nginayo. Mina nginitshela namhlanje ngithi wena olapho ngifuna ukukwazisa namhlanje ukuthi ukuhlolwa akuyona into yokuhlekisa, kodwa ngithi vula la uvale lana. Yiyo lento lena engifuna ukufundisa wonke amantombazane akhona la angaphandle ukuthi ubuntombi into ongaziqhenya ngayo noma uhamba kuzwakala ukuthi uhambise kwentombi, ungayenzi noma yini na. Ngithi kuwe vula lana uvale lana ngoba yibona abafana la abazokufakela ingculaza, yibo labafana abazokunikeza umntwana. Wena nawe usasomntwana uzomgqokisa ngani umncelise ngani? Lo mntwana lona ufuna imali, ufuna ini? Awufundanga ntombazana, ngithi hlala uwenze njena. Kodwa wena ntombazana ohamba uvula imilenze yakho, ngithi vula lana uvale lana. Namhlanje ngikhuluma nawe wena obona ukuthi ungcono kunami, kodwa ngakutshela ukuthi mina kukhona into engamisa ngayo. Namhlanje ubuntombi bami yibona lobo bungibekela lana, kodwa futhi angithathi wena ngibekele lana. Ngithi sondela nami ngikwenze lento engiyona, sondela nawe uzofana nami, sondela nawe uzozwa lento engiyizwayo. Nazi intombi uyazibonela, nazi intombi ezikhanya ngazo ubuntombi bazo. Ngithi sondela lena kusinkomo yami akuseyakho, kodwa ekababami. Le nkomo uzoyithola mhla wena ukhipha amalobola, le nkomo uzoyithola mhla wena so serious ngempilo yakho, uye ukubhema insango nenyawupe. Wena ophuzayo lapho ngaphandle ngifuna ukukutshela ukuthi angiyona mina playground lena, lana ubuntombi. Uyazibonela nawe nesitho siyasho ukuthi ya wena bheka lana, ungangibuka uthi cha hayi lona akusi type yami, kodwa vele okuhle kahle mina ngisingi type yakho. Ngiyabonga. Okay. Athi izingane ziyadlwengula akundaba kabani, inganimpi isesendeni kungenxa yezwe. Izizwe zivukelene uthando lusekho ebantwini, sidlulwa nazinyamazana, sekuxhwale nabefundisi la afelihle kakhulu. Izingane sesiba nabantwana.